Sanibonani ake sinibingelele siphinde sinamukele kwi-channel yenu edumile neniyithanda kakhulu yona ke iMlula TV. Ake ngithi nje uma uqala nqa mlaleli lapha ekhaya okanye mbukeli lapha ekhaya ukungena kule channel yethu ngisacela uklikhe usubscribe bese uklikha i-notification bell ukuze thina njalo masifaka i-video entsha okanye i-audio entsha kube wena oyithola kuqala. Uyazi ke nawe mlaleli ukuthi kule channel yethu asicucuzi kepha sivele sisuke nje sihlale ngqo odabeni. Nazi ke ey'nohlonze nehlabahlosile esiniphathele zona. Siyazi ke balaleli emakhaya ukuthi osukwini lanamhlanje umhla ka-27 November 2020 ukuthi bekuphuma ama-albhamu amaqhawe kaMaskandi okunguMthandeni Igcokama Manqele bese kuba noKhuzani Indlamlenze Mpungose. Izindaba ezisematheni ezivele kamuva nje ukuthi i-albhamu kaKhuzani Mpungose isiyenze laphana ke imali elinganiselwa ku-500,000 nokuyi-500,000 leyo njengoba besakhiphile osukwini lanamhlanje. Leyo mali ke uyenze ngosuku olulodwa emva kokuba i-albhamu yakhe isiphumile. Lolo ke usuku lwanamhlanje. Asikakazi ke ngomthandeni ukuthi yena ngabe imalini le asayenzile. Esingakusho ke balaleli ukuthi ningahamba niyoyitholela yona i-albhamu yakhe uKhuzani kanye neyakhe laphana uMthandeni umfo kaMpungose. Impela ishisa ikhotha imnandi ngendlela ebangalisayo. Kanti nomntalabho ke ngiyazi abantu abaningi bawuthanda umntalabho. Nomntalabho ukhona ziyatalabhana ke lapha insizwa. Ziyatalabhana kakhulu. Engikucelayo ke kubalandeli bomculo kaMaskandi ukuthi bayeke lento yokuqwebhana ngabodwa. Lento iyumdlalo nje bayayingcwekela abaculi bayazilalela ngokubona kwami. So ningahamba ke balaleli niyoyitholela i-albhamu laphana yawo kamaqhawe uMthandeni umfo kaManqele noKhuzani Mpungose. Sengiphetha nje sihlela indaba ezinhle kule channel yethu iMlula TV ukuthi sesifisa ke manje ukulanda abaculi bamaskandi sizoba interview bukhoma yona i-channel khona la kwi-channel yethu. Ngakho kubalekile kuwena mlaleli lapho ekhaya ukuthi uhlale unathi ngaso sonke isikhathi. Lokhu uzokwenza kanjani? Uzokwenza ngokuthi usubscribe ku-channel yethu, uklikhe i-notification bell ukuze njalo thina masifaka i-video entsha kuzoba wena oyithola kuqala. Kanti nokunye esikuhlelayo ukuhlaziya wona ke umculo wamaskandi suveze ngendlela esiwubona ngayo nangendlela esifisa ube yiyona nanezinga esifisa ube kulona. Lokho sokwenza uma si-reacha laphana ama-subscribers a-1000. Ngakho ngiyacela ukuthi ni-share le channel okanye le video ukuze sikwazi laphana ukufinyelela kuma-subscribers angaphezu ka-1000. Ngiyabonga kakhulu, nisale kahle balaleli emakhaya.